USicebu mfokaDlamini Nkosi yamagcokama uthathwa njengomuntu ongavilaphi ukudlalisa ipeni makuziwa engomeni yothando. Uzokhumbula ingoma zeNkosi yamagcokama ey'ngamahithi iningi lazo ezothando. Umuntu ungamshintshisa into yakhe ngendlela yakho abese egcine engasabe yiyona lento kade eyiyona. Uyayikhumbula inkosi yamagcokama ifika ithi never say never. Ithi icala lomjolo. Ithi ngangisebenza emaplazini. Ithi crush yami. Ithi inxanxa zomzi wami. Ithi uJohnny Walker. Inyuka njalo izothi ngisemathandeni. Izothi ngisemlanjeni. Okusho ukuthi inkosi yamagcokama umculo wayo wakhwe nje ngendlela yothando. Noma ungamshintshisa uthi akayehlangweni uya nje kancane kodwa akakhoni ngomthetho umculo wakhe usothandweni. Nansi i-album enye ayenze manje. Uthi sekukaningi sihlukana siphinde sibuyelana. Uthando ziningi ke ezinye ingoma ezikhona lapho. Zothando kuphela. Loya mfana umculo wakhe wakhele othandweni. Myekene nje ningamdidisi. Thina abanye simthande nje. Muhle umsinga kaKopi. Ayidlala ingoma le mfana. Ngikhulumi ke ngoqhaweleni. Ngeke sengikhulume ngakho. Kodwa bona